Amadimoni akuzona izilwane uNkulunkulu azidalile njengezilwane esizaziyo ezifana nezimbuzi, izinkomo kanye namahashi namadonki esizibonayo. Kepha wona amadimoni ayizilwane okanye izidalwa ezadalwa uNkulunkulu zaba izingelosi ezikumoya ezingasikhona emzimbeni, kepha zazenziwe zayizingelosi ezikhonza uNkulunkulu kanye noSathane ezulwini. Kepha zathi lapho sezilandele uSathane zenza isono kanye noSathane zaxoshwa ezulwini. Uma zixoshwe ezulwini zawa enkazimulweni kaNkulunkulu, zasuka ekukhanyeni zangasabi nokukhanya, kepha akusekho ukukhanya kuzona, sekukhona nje umlidlwanyana. Umlilo lo esubonayo ebusuku wezipoki, umlilo lo otholakala kuzo lezi zidalwa eziyamadimoni, ngokuba inkazimulo ayisekho kuzona. Uma ubona ingelosi kaNkulunkulu nedimoni uzokhona ukuhlukanisa ngokwenkazimulo, ngokuba inkazimulo kaNkulunkulu ihleli kwingelosi kaNkulunkulu, ikhanya umzimba wonke, ikhanya kube bha, kodwa idimoni alinako lokukhanya ngoba lawa ekukhanyeni kaNkulunkulu, kwinkazimulo kaNkulunkulu. Idimoni ke liyakwazi ukwenza okuningi ngokuba linamandla okwenza izinto zakwamoya, ngokuba lalahlwa kuphela ezulwini, azange liphucwe ezinye izinto ngaphandle kwenkazimulo kanye noSathane, ngokuba naye waphucwa inkazimulo kuphela, akazange aphucwe zonke ezinye izinto, ngokuba uSathane wayephethe emhlabeni. uSathane wayekuona ukusebenza emhlabeni nalezi ngelosi ezazi kanye naye sekuwamadimoni manje alahlelwe emhlabeni, alimanye evalelwe esihogweni, asebenza kwamoya. Yilapho ke abantu khona bathi eEden sebe wonile, sebengene esonweni, nabo baphucwa inkazimulo kaNkulunkulu, balahlekelwa inkazimulo kaNkulunkulu, njengalisho iBhayibheli ukuthi bonke bonile baze bakhala ngaphansi kwenkazimulo kaNkulunkulu. Kusho khona lokho ukuthi ke indawo abantu abafana nayo namadimoni ngokulahlekelwa inkazimulo. Kulapho kamadimoni afuna ubudlelwane kanye nabantu, azenze ukuthi wona afundise abantu ukuthi abantu asebashona ngokuba akanawo umzimba, so afuna ubudlelwane nabantu, akhulume nabantu, enzisa abantu izinto, etshela abantu ukuthi idlozi, abafileyo, abanike ukwazi izinto, abantu abatshele, akwanika umoya wokuprofeta, abakhona ukuprofeta, abaprofeta ngawo amadimoni, baprofeta ngazo lezi zingelosi ezalahlwa uNkulunkulu, benza ngayo yonke lemisebenzi yamandla esithi masizwa kwincwadi okuyisambulo silandisa ukuthi abantu abakhonza uSathane bawoba namandla ukuthi babizwe nomlilo uphume wehle uvela ngasezulwini wehlele emhlabeni, benze izimangaliso eziningi eziyodida ukuze kulahleke nalabo abakhethiwe uNkulunkulu. Ngiyanibingelela bantwana bakaJesu, ngiyanibingelela bantwana bakaNkulunkulu, nina nikholiwe nani nisezokholwa ngegama likaJesu. Ngithi ke masizwe izwi likaNkulunkulu, sifunda laphana kuSamuweli wokuqala 28 verse 7. Wayesethi uSawule kuzo izinceku zakhe, ngifuneleni owesifazane onedlozi ukuba ngiye kuye ngibuze kuye. Izinceku zakhe zathi kuye, bheka, kukhona owesifazane onedlozi eEnidori. Lapha silandiswa ngoSawule. Lapha uSawule ke kukemva ukuthi uSawule wenza izwi likaNkulunkulu, njengalapha kwivideo eseyidlulile bengikhuluma khona ngabakwaShembe kanye neZCC ukuba kunabantu bakaNkulunkulu. Kunamazwi engiwaqotile lapha amabili elisho elinye ukuthi makungabikho namunye ojampisa umntwana wakhe umfana noma intombazane emlilweni, no hamba izinyanga, no hambela abanamadlozi, ohambela izanusi, ngokuba bonke abenza lezo zinto banechilo kuNkulunkulu, bayichilo kuNkulunkulu, nokuthi zonke izizwe zikwenzayo lo uNkulunkulu uyazixosha phambi kwakho. Kunendawo futhi eshoyo laphana engiyikotile eshoyo ukuthi owesifazana noma owesilisa otholwe enedlozi makabulawe, igazi lakhe libe phezu kwakhe. Wayenze wona ke lamazwi engiqeda ukukhuluma ngawo. uSawule waxosha izangoma wazibulala, zangabikho ezweni. Manje ke uSawule wayejabulisa uNkulunkulu ngaloko, waphinde wona uNkulunkulu wangalaleli ukusho kaNkulunkulu, wangakwenza ukusho kaNkulunkulu, wangazithobi futhi uNkulunkulu wamthukuthela.
ngoku uma lana sekethukuthelewe uNkulunkulu ubuzisa uNkulunkulu ngoba esenkingeni uNkulunkulu akamphenduli uma ebona ukuthi uNkulunkulu akamphenduli usefuna manje onedlozi ukuthi abuzise kuye malungana nezitha zakhe okwakuwa amaFilisti. Lapho silandiswa khona uma ufunda kule chapter uzozwa ke neZangoma namandla azo ezikhona ukwenza uma sikhuluma ngedlozi sikhuluma ngento esiyaziyo ngokubilotshiwo ezwini ikhona ezwini. Uma sikhuluma ngedlozi abantu abathi abakhonzi amadlozi bona bakhuluma nawo bacela izinto emadlozini bakhuluma manga ngoba into ehloniphayo nento oyibiza ngamagama ayo uyithakazelele into oyikhonza njengoNkulunkulu masimbiza ngamagama akhe Jehova uJaira onisi El Shaddai sithi haleluya siyamkhonza la ucela khona uyakhonza kusho ukuthi mucele emadlozini uyakhonza lapho. Futhi ke amadimoni afundisa abantu ukuthi bazi ukuthi idlozi liyinyoka. Futhi siyazi ukuthi inyoka laphana eDeni yavela ewuSathane. Ubudlelane nenyoka ubudlelane noSathane into enebunyoka phakathi into enoSathane leyo. Futhi siyazi ukuthi lapho ukhulumela uJesu wathi uBeelzebub inkosi yamadimoni usho uSathane ngokuba uBeelzebub kusho ukuthi wena Bhali. uBhali ke yisithixo leso okanye uNkulunkuluwane wayekhonzwa kwaEgypt owaye nesithombe inkomo. Inkomo ke lelo tholo lenkomo linamaphondo njenganayo uSathane kukhonzwa yena makukhonzwa uBhali. Kepha ke siyezwa futhi ukuthi uyena uBhali lowo oyinkosi yamadimoni okuuSathane okhupho ababethi kuye ukhipha amadimoni ngenkosi yamadimoni uBeelzebub. Kulapho ke beprofeta ngayo lenkosi yamadimoni ngamadimoni uma beprofeta abayizangoma uma besebenza imisebenzi yabo bayenza ngawo lo moya wamadlozi ngawo lo moya uNkulunkulu athi mawungenziwa uyichilo kuye mababulawo bana lo moya. Ngiyakutshela ke mntaka baba usuyazi manje ukuthi izangoma ziyafakaza kakhulu ngento yazo. Kunesangoma esihlobene nami esike sangifakazile emalangeni ukuthi kunomuntu ovelile oyidlozi ovele kuye wamtshela ukuthi kunezinto akumele azenze ukuze akhulule lo muntu kule ndawo akuye ngokubuhleli kabi le ndawo uzombusisa kuzomenzela izindlela zakhe ezikhanya. Uyabona ukuthi idlozi akusiyinto ehleli kahle into ehleli kabi leyo. Idlozi lizenze umuntu osowashona ungasiwe umuntu ngoba umuntu umeshona uya straight esihogweni ayovalelwa khona umenze kahle uyaphezulu ezulwini ayohlala khona. Akukho kunya kwazi ukwenza kepha amadimoni awona asebenzayo. Amadimoni nezingelosi kaNkulunkulu ezifana noGabriel Michael bahlala belwa izingelosi kanye namadimoni ngoba kubangwani kubangwa abantu kaNkulunkulu kubangwa umbuso kaNkulunkulu nombuso kaSathane kuyaliwa emadimonini. Kepha ke izangoma zisebenzela umbuso kaSathane lapho bekhuluma ngamadlozi bayenza ubudlelwane phakathi kwabantu ngabantu abashonile abamadlozi. Akusiba abantu abashonile kahle kahle amadlozi azenza abantu abashonile njengane iBhayibheli isilandisa ukuthi uSathane uyakwazi ukuzenza ingelosi yokulunga ayazenza ngazo ukuthi ingelosi yolunga ayingesiyona ingelosi yokulunga. Ngakho ke izangoma kuningi esezikwenzile baningi abalahlekisiwe umoya wobungoma ozenza ngazo ukuthi umoya wesonto ongasiyo umoya wesonto fana neZayoni abantu abamaZayoni nabaprofeti abaprofeta ngamakhandlela neyintamba magedile abanalo umoya neyinefu nako konke lokho abakusebenzisayo ukuze baprofete abazenza ngazo ukuthi basebenzise iBhayibheli banomoya kaNkulunkulu. iZayoni ayinawo umoya ongcwele kaNkulunkulu. Ngani? Ngoba eZiyoni laphana kunomoya wokushaya kwezigubhu. Izigubhu into yezangoma eshaya izangoma. Uma besenza izigubhu bekuba khona ukufakwayo nemali beyifakwa phakathi kwezigubhu nempepho khona ukufakwayo phakathi kwezigubhu. Makushaya izigubhu kube nalowo moya ukuze lesigubhu siqubule lowo moya. Lowo moya ke umoya wasemgodini moya kaSathane ophuma khona lapha esigubhini. Uma beshaya isigubhu abanawo abantu bakeZiyoni umoya oyingcwele nabaprofeti bamakhandlela namanzi neyiwasho abanawo lo moya kaNkulunkulu ongcwele. Thina abazalwane sinomoya kaNkulunkulu ongcwele ongaphezulu kwalowo moya. Lalela ke uma ngikulandisa uyabona eBhayibhelini laphana siyathola ukuthi uJesu uyakhuluma laphana ukuthi uma ninika ukudla okungcwele izingulube zizokudla zikunyathele ngeinyawo zazo zibe sekungena phakathi kweinselwane ezo zinilume zinidle.
Siyalandiswa futhi laphana ukuthi uPeter wasekhiphe inkemba washaya laphana komunye owayesisebenzi sompriest ukuthi uJesu kuye lempi esikuyona akusimpi yeyikhali susa izikhali sibuyisele endaweni yaso. Lapha ke ngifuna ukuza kule ndaba kezona ukuthi baphatha izintonga lezi athi uNkulunkulu akusizona izintonga zokulwa asikho impeni yokulwa ngezintonga sikwimpi kamoya baphatha izintonga lezi zintonga bathi ke masebevuke lo moya bashayane ngazo bashaya abantu ngazo izikhala abaziphathayo. Siyabona ukuthi iZangoma ziphatha imikhonto emifushane nyana nje emincane baphathe futhi nethoba baphathe futhi nokusantongana okufushane abayiZangoma nabakeziyoni banawo bayakuphatha lokho. Futhi ke siyathola ukuthi basebenzisa iwash bethi begeza abantu ezonweni befocuse kakhulu endabeni yengulube. Kepha siyazi kuma sifundisa ukuthi akusiyona yodwa ingulube okuyisilwane esingcolile nedada ihanisi nalo lingcolile nabantu abadla amapronzi angcolile akusikona izilwane ezidliwayo kepha bona bafocuse kuphela endabeni yengulube kusho ukuthi balahlekisiwe. Uma belahlekiswe benjalo bafocuse ngalo moya obalahlekisile. Futhi uma sebefika umoya wabo bayasuka bayoluma abantu beluma abantu ngamazinyo bethi bakhipha omoya bekhipha izinto. Umoya weZangoma, umoya kaSathane, umoya wamadimoni wonke lo abasebenza ngayo. Yabona eziyoni uma iSangoma sikhona ungena siphinde siphume sisanedlozi ungekho okushintshile siphinde siyowenza into zawo zobungoma kusho khona ukuthi akunamoya kaNkulunkulu laphana. Ngiyakutshela mntaka baba yabona uma uhamba izinyanga neZangoma nezanusi uma zifika lapha sizokhuluma ngoNkulunkulu zithi uNkulunkulu nabakini kepha zikutshela ukuthi kumele wenzeni ngoNkulunkulu zikutshela ukuthi kumele wenzeni ngedlozi nezinyanya ngoba zona zigxile lapho sisebenzela lowo moya. Uma zikhuluma ngoNkulunkulu zenzela ukuthi uzocabanga ukuthi uNkulunkulu namadlozi bayasebenzisana ngokulahlekisa lokho mntaka baba. Ngiyakukhanyisela lana ukuthi ukhanyiseleke mntaka baba. Umoya sinawo umoya wabazalwane umoya ingcwele umoya onamandla ongaphezulu kombuso kaSathane. Asifunde ngefuthi uma sesizwile lokho besikufundile laphana kwincwadi kaDeuteronomy 9 uverse 3. Yazi ke namuhla ukuthi uJehova uNkulunkulu wakho nguye owela ngaphambili kwakho njengomlilo oqedayo uyakubachitha abanqobe wena ubaxoshe ubabhubhise masinya njengaloko ebekhulumile kuwe uJehova. Izwi laNkulunkulu ke lento eyifaneleke ukuthi yenziwe yithi iZangoma sizinqobe iZangoma sizixoshe zingabikho pha. noSawule wayekwenzile lokho yinto uNkulunkulu ayenzayo phezulu kweZangoma le ngoba uNkulunkulu umlilo oqedayo. Lo mlilo ulo ungavuma ukuthi bangene phakathi kwethu aba nomoya wamadlozi ngoba ushisa idlozi ukhipha idlozi uNkulunkulu omlilo oqothulayo okungalungile okuwowethu uNkulunkulu. Sizwe futhi laphana kwincwadi yezenzo 16 uverse 18. Yakwenza lokho izinsuku eziningi kepha uPaul esecasukile waphenduka wathi kumoya ngiyakuyala egameni likaJesu Kristu ukuba uphume kuyo. Wayesephuma ngaso leso sikhathi umoya wokwentombazane yayiprofeti batshela ukuthi abantu baNkulunkulu abashumayela iqiniso beshumayeza abantu ngensindiso wawukhuluma iqiniso lo moya kepha kuumoya omubi owaxosha uPaul umoya wedlozi umoya wobuprofeti obukaSathane obuprofeti obuwamanga. Futhi nakuncwadi yona le yezenzo u13 uEluma laphana na umoya wawuxosha uPaul kuye wamenza waba imfama waba impumputhe wangasaboni ngokuba umoya obuzalwane mkhulu kunomoya okumoya okaSathane wamadimoni nabaphansi. Mntaka baba uma umzalwane umuntu omkhulu kuyafuneka ukuthi ube umzalwane usindise. Uma ungakalazi iqiniso sowufikele kulazini iqiniso ngokulalela le video nokulalela lento engikhuluma kule video makakukhanyisele uNkulunkulu wamukele uJesu umvumo ukuthi inkosi nomsindisi ube nomoya oyingcwele. Ngithi makube kuhle kusatha leso sinqumo kuwe nabendlu yakho manje kuze kube phakade. Amen.